Attention. Leli cala njengoba ke ngangishilo ngathi sogcina sifikile kuphetheni salo. Namhlanje ke lamanqamu wena kudala wehla wenyuka ulo ubaleka namhlanje sikubambile sinakuthina. Sinemvumo yokuthi isikhiye singasithatha sisiphose ekhulukuthu ngenxa yokuthi wena ubulo double crosser and futhi kunomphefumulo owukhungathile emphakathini njengamanje abasamfuni. Konke ke lokho bukade ukwenza thina kusinikeza igunya ukuthi isikhiye sisithathe sisifake ekhulukuthu. Wena njengomuntu ozodilikelwa yijele awugcinanga ngokubulala umbulali kepha ubulale nomphefumulo osaphila ngakho njengoba usaphila awusaphila emhlabeni wabantu bonke kodwa wona usuphila emhlabeni ongafuna nawo umuntu. Lokho thina kusinikeza imvumo wokuthi wena sikugcinela kuze kube ngunaphakade. Ukukhumbuleke lokhu namagama ubulo wakhuluma ukuthi abomthetho abasebenzi namhlanje lamanqamu konke lokho sifuna ukukukhombisa ngawo. So kwenza isibonelo ngawo kulabantu abahambe bekhuluma namhlanje lamanqamu. Ini imali thina ungasitsheni ngemali ongcono imali thina yabo le mali obukade uloyinikeza yena thina soyidabu soyitimes noma eka4 ngoba manje wena usitshena ukuthi usile namhlanje lamanqamu. Sikhathele yiqhuma ezikwazi ukuthatha abantu zibafaka ejele zona iqhubeke iphile ngaphandle. Emveni kwalokho mase nithi ubugebengu buzophela cha. Leli cala njengoba ngangishilo ngathi thina sogcina sifikile esiphetheni salo namhlanje lamanqamu. Msolo wena usungakhululeka kusekho singakubheka kuwena. Nina bomndeni sonibopha ngakho ukuthi nizohlala ekhaya kodwa lo sogcina simgcinela akukho kunye.